Sanibonani guys, igama nginqobeleni phethela mazibela eIthonga ngomhla ka-9 September. uNtanzi-ke namhlanje bekade ehleli emanzunzwane elindele phela impendulo kaSanele ukuthi izothini. Hhayi-ke guys, ushilo ukuthi lo mfana sengathi nje uyayidonsisa-ke manje, yindaba vele iphuze kangako ukufika asho ukuthi uyangena noma uyaphumani kulo mkhandlu. Hhayi-ke guys, uphinda umane nje wathi lalelani la, musani loke nimncenga uSanele, musani nje kuloke nimncenga uSanele, uzozazi ubone ngathi umuntu obalulekile le ekhaya. Hhayi, akezi nje futhi lo muntu, salani senimkhipha nje kuyona yonke lento le. Uzama umane nje wathi uyeza umfana, musani nje kuloke nimjaha, nje hlalani phansi nirelaxe, nisunge izandla ngoba umfana yena uyeza. Ayi guys, umane nje washo uphinde ukuthi angazi vele ubaluleke ngani uSanele ngoba nje uwuprincipal. Umuntu okahlula nje ngisho amabhizinisi akubo, ngicabanga ukuthi angakwazi kanjani ukuthi aphathe kulesi sikhundla lesi seforamu yethu. Umuntu owahlulekwa ibhizinisi lakubo madoda, sebemnikeze lona kwathiwa mili bambe ibhizinisi, wahluleka. Hayi mani, niyamuphakamisa nje uSanele. uSanele uthisha, thisha shashe shisho shu, ufundisa a e i o u. Uzama wamdifenda umuntu wakhe, wathi ngeke nje wena awuzuluyike nje uyiqhathanisa noSanele. uSanele ufunde kabi kunawe, wena uyini? Okokuqala nje uSanele bekade uprincipal, bengayena nje ngisho uthisha nje, wena ubuyini wena? Yaphinda, hayi bo guys, kwabonakala nje ukuthi impela sekuxabene ububende-ke manje. Uzama nawe udifenda uSanele, nophinda ufuna uSanele angafiki laphaya kulesi sikhundla ngoba ubone ngathi uzombangisa kuleli qatha leli alibhekile. Guys, kuthena kusanjalo-ke, nangu uSanele laphaya kubo uyabatshela lezi ndaba ezimnandi ukuthi hey bo guys, sengathi impela sengithola ithuba laphaya kuNtanzi, bafuna ukungifaka laphaya kwiforamu. Usethi kuma wakhe i-scam leso, into nje enoNtanzi phakathi ine-scam. Useyasho-ke uSanele ukuthi noma thiwa yi-scam kodwa kumele ngisondele eduze kwakho uNtanzi, yabo njengoba eyisitha nathi kumele nje ngihlezi ngila phansi kwakhe ukuze ngibone yonke iminyakazo ayenzayo. Wathi ngobani? Asimdingi thina uNtanzi mntanami. Wathi yabona wema, ngesikhathi uSanele elokethi nje angifuni nalutho mina, into ezongcolisa izandla zami, kwasithatha kwasibeka blokho. Hayi bo, waqala-ke manje uNokwanda wathi hayi bo, wasukhuluma ngoSanele ngathi ukhuluma ngomunye umuntu ngoba phela uwena loyo. Wathi yazi kushelela ulimi, ngiyaxolisa. Hawu yazi nawe phela siwumuntu oyedwa thina. Guys, wabona uMakhumalo ukuthi hayi bo, amazwi kaGumede sengathi impela manje aya ngokuqonda ngoba phela bekade eshilo ukuthi lo inline phambi kwakhe akusiyena uSanele, uBanele. Manje-ke mase sewukuthi uBanele usethi hhayi, nakhumbula ukuthi kwenzakalani kuSanele, ekhuluma sengathi ukhuluma ngomunye umuntu kodwa futhi uyena uSanele. Bamane nje badideke endlini ukuthi kahle kahle vele wena ubani, ikakhulukazi kuMakhumalo ngoba sebeze bamnikeza ngisho i-tip enikezwe uGumede ukuthi loyaya uBanele akusiyena uSanele. Guys, akavaze-ke afune ukuyishanela ngaphansi kwakhaphethi le ndaba, athule nje nya. uMakhumalo uhambile wayedlulisa lezi ndaba lezi kunjinje phela, esho ukuthi uyazi phela ukuthi uGumede useke wathi ngoSanele. Wathi hayi bo, uBanele lo. Hayi unjinji-ke guys, njengomuntu phela ozenze ngathi uyasazi kakhulu isiZulu, umane wathi musa ukukhathazeka wena antungo elihle, angithi uyazi nje ukuthi labantwana laba amawele. Kungenzeka ukuthi bekuwumoya nje lo kaBanele obukade umbethe uSanele isikhashana nje, kuyenzeka, into ejwayelekile le. Ngisaphuthuma emsebenzini ngosuku uyikhathaza wena. Waqeda lapho wayophuma ngomnyango. Guys, lapho uMakhumalo like yena bekade sebonile ukuthi hayi mani, lo phela noma kuthiwa izinto ziyafana, uBanele lo akusiyena uSanele. Guys, hambile-ke uSanele aka uBanele waya laphaya koNtanzi eyosho phela ukuthi uyavuma, uyangena heqe laphaya kwiforamu. Ushilo wathi hayi impela isikhundla mina esingifanele kuzobe isona lesi sokuba unobhala. Washo wamtshela-ke uNtanzi ukuthi hayi yabona leso sikhundla isona esinzima ngampela, futhi wazi ukuthi mase usungenile la akusekho ukuphinde emuva. Wathi hey weNtanzi, usuloku uganga ngami wena, asenze imali, asikhande imali. Kubonakala nje ukuthi u-excited ubhuti and u-ready ubhuti. Hhayi, singamdabukela-ke uphinda ngoba phela yena bekade ekhuleka nangenhliziyo esho ukuthi uyafisa ukuthi phela uSanele
angavumi ukuthatha lesi sikhundla. Hhayi-ke njengoba esevumile-ke guys, sesiyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Kuzoxabana ububende ngoba phela nakho bazoxabanela ukuthi vele vele bathanda intombi eyodwa uZama. Ngoba phela singakhohlwa uPhinda benoZama seke bathi ukuthi laphaya bebalekile bobawu-2 bebalekela ugadla. Manje-ke I'm sure sizovuka isikhwele kuPhinda masebona phela ukuthi uSanele lo phela owubanele ubhizi noZama. Hhayi-ke guys, sesikhuluma-ke ngendaba yokuba bhizi kukaBanele noZama. UZama-ke uhambile ohlala emnyango Ntombo, kanti hhayi ngoba ehlele emnyango ulinde ukuthi phela uBanele aphume kwimithingi lapha endlini noNtanzi ebese eyithela phezu kwakhe. Ubesesefonini-ke uBanele wamlinda kahle waqeda ubhuti. Uthe maseqedile ubhuti-ke efonini wase wavalelisa kuZama. Wathi Zama, hayibo, ungangitsheli wena ukuthi usuzomane uthi nje papayi nje kalula kanjalo kuphele nje kanjalo la. Wathi hhayi wena, ngithi uyabona nje ukuthi mphandweni wezingonyama. Sikini phela la ngesimane nje senze isinomi kanjani. Kodwa wathi methi nhla wayibona imanzi yakhe madoda. Wahluleka ukuzibamba. Umane nje wathi hhayi kulungile ngizoyibona indlela ephumayo. Kodwa waqeda wadlulisa isandla ngakuyena uZama. Wathi kumthinta kabili kathathu lapha ehlombe, ekhombisa phela ukuthi lalela noma kuthiwa ngiyabaleka okwamanje kodwa girl ngiyakubona. I see you girl, I see you and I miss you and I want you. uZama ngambona encibilika sengathi irama epanini guys, ebona phela uBanele ekhombisa i-reaction yothando kuyena. But anyway, akuphelanga-ke lapho. Uthe uZama eselele lapha ekamereni lakhe ebhizi ecabanga phela ukuthi madoda usezosebenza nothandiweyo wakhe, kodwa futhi kunzima ukuthi othandiweyo wakhe akhombise uthando kuyena ngoba phela usabumndeni wakhe. Hayibo, wabeqhamuka guys uBanele ebusuku, angazi noma ungene ngewindi noma ungene ngo-back door, but ufike qathatha ekamereni laZama, and then-ke the rest is history. Ukona konke-ke lokho guys okwenzakalayo engimdabukela kunabo bonke-ke uMbali, ngoba-ke uke wavuma-ke naye namhlanje ukuthi hey, kunzima bakithi, impilo yakhe nje emabheketwane njengoba esehlukane noSanele. Uyasho ukuthi nje konke futhi lokhu bekade ekwenzela ukuthi phela ajabulise ubaba wakhe, hhayi ngoba nakho kwakuyinto ayeyifuna. Manje futhi nalo baba lo abethi uyamjabulisa akamkhulumisi still, okusho kona ukuthi ukuhlukana noSanele kufana nje njengokuthela amanzi emhlane wedada laphaya. Kuyena unjinji yena uDladla, kuyena nje kusayifanela nje, akukho okushintshile, usamzonda namanje uMbali ngokuthi kudlule emhlabeni uNkosinathi. So manje useyayisola uNtombo, siyafisa ukuthi ahambe ayoxolisa kuSanele, kodwa-ke sengathi uzofika seku-late ngoba uSanele uselaphaya kuZama. Guys, aphela lapho-ke amazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobele ngiphathele amazibela